Greetings, South Africa. This is Amadoda, anyakazisa Umuzi. Ladies and gentlemen, you know what time is it? Ilesa skhathi se Well of Life podcast with Amadoda, anyakazisa Umuzi. As always, bantwana basekhaya, I am not alone. I'm with ubhuti wami la uSibuda and with our beautiful guest namhlanje uDr. Khanye. Without any waste of time, bafethu, asiye nodabeni, uSibuda abingelele, then we go straight to the show. Sibingelele yonke South Africa njengoba mfethu Mabunda ashilo Well of Life podcast. Siyacela ke bafethu ni subscribe on our YouTube channel. Siyacela nje kakhulu na ku Facebook sibingelele family yethu. Lapho nje khona le phimbo noma le video ifinyelela khona. Well of Life podcast njengoba uMabunda ashilo mase iqala uMabunda sayiphonse ngapha niyazi bafethu. And remember Well of Life podcast la khona bafethu as debate asenze lutho but isiqiniseko sithi the moment uyibukela, the moment uyilalela uyophuma umphefumulo wakhekile. Yes sir, yes sir. Mvangeli. Yeah, prophet. We are not alone namhlanje. We are so honored, we are so blessed. I couldn't sleep. I struggled a lot. Yabona ngiyasibuza, oh Lord, where am I going? So qala kuphi siphushe kanjani le show yanamhlanje. But without any waste of time, Doc Bestela, you can simply greet our viewers at home and introduce yourself kancane. Sanibonani, uKhanya Nkululeko, the founder ongazibulala on his campaign, a mental health advocate and specialist. Ngijabulile bafowethu. Ngihlezi nalamadoda eminyaka, amadoda angalesikhathi aphethe ibalsam eliphilisa isizwe, amadoda anyakazisa umuzi. Ngiyathokoza bafethu ngangayini. Welcome. Without any waste of time, bafethu siphile esikhathini whereby I believe ukuthi the country it's in recovery mode. Yes. We are from surviving COVID-19 and unfortunately a lot of people they could not come out of COVID-19. Now, Doc, there is a show, there is a campaign yako ungazibulali. We would really appreciate kunabo mama laba bahlezi khona, not only who have lost their jobs, there are some who have lost even their family members. Like there is just so much chaos, both physically, most importantly mentally, whereby abantu abaningi baqabanga ngathi they cannot take this. And I believe even in the Bible, we once had a man that goes by the name of Elijah. At some point, imagine it was worse for him, Nemvangeli, because after a victory yakhe aqeda ukunqoba akabanga aqeda ukubulala abaprophet babhali, then he receives a message from the prophetess the false prophet uJezebel that says if I don't do to you what you have done to others, surely uNkulunkulu bazodila nawe. So we find Elijah at a situation whereby he's like, "Nkosi, I cannot take this. Take me." It was a point where he was also suicide. We would really appreciate it, Doc, if you can tell us more about the campaign yako ungazibulali. What is it about? Yaqala nini? Yes. Uyabona khona into oyishoyo Mabunda ukukhuluma ngendaba yokuthi sisabuya sase ku recovery Yes. ye COVID-19. Yes. Akuyona COVID-19 kuphela, kufike nelooting. Wasuka kwi-looting kwafika ama-floods. Sisathi siyazama uku-adjusta nokuqonda indaba yama-floods, indaba ye-COVID-19, indaba ye-looting, kwaqhamuka u-load shedding. Imiqondo yabantu ilimele. Kunombukeli engikhuluma naye njengamanje lapha ekhaya owashonelwa isihlobo sakhe, umzali wakhe. Emndenini wakithi kwaKhanya kunemalungu omndeni ahamba engakwazanga ukuthi ngiwabone ngiwavalele sokugcina, ngagcina ngizokuthwasa esibhedlela. Aphuma esibhedlela aqonde emathuneni. Leya therapy angazi ngize ngiyithola. Kunabantu abasalimele Mabunda nomvangeli abasalimeze ukuthi ukube ngambona uma mhlawumbe ngasho amazwi okugcina. Kodwa ngenxa ke ye-COVID-19 nemiqathango nama-rules applications uhulumeni esinikeze wona, ukulimala kwengqondo yomuntu lesikhuluma ngakho kusenabantu abasazilile. Sithe sabheka indaba ye-COVID-19 silobo buhlungu into esingayiqondi, savaleleke endlini, siyakhala sishonelwe sasesaba nempilo. Ukulimala kwengqondo yomuntu, imiqondo yethu yalimala, salahlekelwa yimisebenzi, sashonelwa izihlobo zethu, kwaba kuningi okwenzakalayo. Sisabheka lokho kwabaqhamuka ikhukhula. KwaZulu Natal mangaphosisi kunemndeni eyangcwatshwa izindlu, bethi bahleze endlini, indlu yashona phansi nabo. Kodwa babangcwabanga ngoku-official ukuthi simngcwabile. Khona abalahleka, khona abangatholakali namanje, abashwa izihlobo zabo ngenxa
yayo ama-flats Yeah. namhlanje sikuload shedding Yeah. izinto ziningi zenzeka ey'ngqondweni zey'mpilo zethu Yes. yingakho sithi uma sithi umuntu akangazibulali Akangazibulali. sike sikhuluma Yeah. ngesimo sokuthi noma sowungcwatshela izihlobo zakho Eish. ungayingcwabanga noma sowulahlekelwa izimoto Eish. noma sowushiwe unkosikazi noma Yeah. sowushonelwe ngabazali njengami Yeah. noma Yeah. sowushonelwe ngabafowethu Yeah. kodwa ungazibulali Kodwa ukuthi ungazibulali. useyikweletini mbukele ekhaya sike sangena khona singonkululeko kanye Yes. siyakwazi ukuthi Yes. kulahleke imoto Imoto. kulahleke Yes. indlu kushona Yeah. abazali bakho Yes. kushona amalungu abafowini emndenini Yes. ngiyakwazi ukulamba iviki lonke liphele Yeah. kodwa ngizothi-ke kumbukeli osibukele kule show yanamhlanje ukuthi Yeah. mbukeli uma sithi ungazibulali sisho ukuthi akakapheli ngawe Eish. ungavuma ukuqedwa yingakho-ke simemezela nani Yes. namadoda anyakazisa umuzi Yes. ukuthi sizolekelela wena mbukeli osekhaya Yes. sizokukhipha kulowo mgodi wena usubona ukuthi amathuna iyona solution Yeah. iyona ndlela acebile amathuna Yeah. bafowethu acebile Yeah. amathuna Yeah. sibu acebile amathuna bahambe Kakhulu. nama-gift abantu Eish. ma ufuna ukubona the greatest people abanama-gift hambe emathuneni Yeah. Sure. Dr. Khanyi, kunomuntu njengamanje uyazibuza ungazibulali. Mhm. Leyo i-campaign ekhona. Yeah. Bengifuna uthatha usibeke ekuzalweni kwalento. Ngoba umuntu kusenokwenzeka uthi ungazibulali but akazi behind ukuthi kwenzakaleni. Usibu uthinte enye indaba ngicabanga ukuthi bengithi ngizoyikhuluma kulezi insuku ukuthi abantu abaningi banombuzo ukuthi leli gama elize lithi ungazibulali lasukaphi Yeah. kwakwenzakaleni ngize ngiqala igama elisensitive kangaka uthi-ke omunye umuntu mayihlangana nami mina bengithi ngizobona ubaba omdala ubaba omkhulu Yeah. kodwa kuyamangaza ukuthi ubukeka ungumfana omncane bese ngabathi hlalela ngiseyena umfana ngiyindoda indoda-ke ngidla ngokuthi-ke Mabunda umuntu oshayekile kodwa wathi angiye emuva ngiyaphambili Yes. umfana othi mayeshayekile bese ethi ngiya emuva Yes. abese efuna ukufela lapho kodwa Yeah. indoda ethi zimshaya iy'nduku ethi ngiyaqhubeka ngiyaphambili Yes. unkululeko khanye-ke uma eqala ungazibulali awareness campaign ngangisesibhedlela Yeah. ngi-admithiwe eJohannesburg Hospital Brentest Hospital ngenhlanhla i-medical aid yayisasekhona ngaleso sikhathi Yeah. ngi-admithiwe ngilahlekelwe imali ngenxa yama-pyramid scheme Sure. kusalahle khona nemali yomndeni Yeah. imali eyi-close to 1 million Sure. ngendlela ubuningi imali engakhona ngisalahleka imali khona lapho ibhenki langithathela imoto Yeah. langi-blacklista bangiganisha Yeah. and emva kwalokho ngavele landelayo bangithathela bangikhipha endlini Yeah. Mabunda nawe sibu Yeah. nababukele emakhaya ngangifisa ukusithengisa isipuni sekhambe indlu ngoba ngangifuna i-recovery ngithi izinto zizoba right Yeah. thina-ke njengamadoda sinalento ekhona yokuthi Yeah. into zizoba right asifuni ukukhuluma Yeah. ngangafuni-ke nami ukukhuluma ngithi ha izinto zizoba right mhlawumbe next week izinto zizobuya nginalethemba Zizohlangana. elingekho kodwa lona likhona Yeah. kuthe kusasenjalo kwahamba uma nobaba kulobo buhlungu amapholisa alapsile angazi nokuthi ngizolelela ngani ekhaya to contribute ukuthi ngivalelise abazali bami ngokugcina Yeah. kuthe kusasenjalo kwashona umfowethu ongilandelayo Sure. ngambuza uNkulunkulu ngo-12 ebusuku mhla kufika ucingo udadewethu uhlengiwe engitshela ukuthi umfowethu uNsizwa usendlulile emhlabeni ngambuza ngo-1 ebusuku ukuthi uNkulunkulu uma ubuNkulunkulu ongithandayo uNkulunkulu kagogo wami uNkulunkulu Sure. abazali bami uma ufuna mina awuthathe ngani mina unakumndeni wakithi uphela Sure. I thought it was enough sayomngcwaba umfowethu Yeah. down the line kwashona ubhuti wami omdala ila khona ngamzonda khona uNkulunkulu kodwa ngizothi kwena wembukeli ngicela ungamzonda uNkulunkulu ngenxa yezimo esuke sibhekene nazo zikushaya usuke Yeah. wakhiwa Yeah. futhi uqiniswa ngamzonda uNkulunkulu ngoba ngangimbuza sikhathi. ngo-12 ebusuku sibo Mm. mangilele inyembezi eqikhala ngimbuza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu where did I went wrong ngithi mangithandaza kungafiki naserufini ngithi hayi mina uNkulunkulu akangizwa unabantu abathizwa uzosibu Yeah. uzomabunda mina akangizwa uNkulunkulu Akakuzwa qho. kanti wayengizwa Yeah. namhlanje ngo-2023 sengiyamrealize ngim-understand ukuthi no wayekhona uNkulunkulu Yeah. mina esingena kuzona sine sesicabanga ukuthi uNkulunkulu akekho kanti That's true. ukhona Kanti uNkulunkulu ukhona. futhi wayekwethembile ukuthi imesse eyayenzeka kimi is gonna be the message emhlabeni That's izimo true. ezazingishaya ngangiqiniswa ngibhala incwadi That's ethi true. ifundo wena sibu ifundo wena Eish. Mabundi idungwa ngusibu Yo. ngangakhiwa ngangiqiniswa Yeah. uthi uDavide ngokuhlushwa kwenza ukuthi ngimazi uNkulunkulu That's true. ngesikhathi kumnandi nginemoto ngangimbheka kancane uNkulunkulu Sure. ngesikhathi nginamakamero endlini ngihlala upstairs kwi-double story yami ngehla ngeyitebhisi manje ekhishini Yeah. ngangimbona kancane uNkulunkulu Yeah. kodwa uNkulunkulu wangifundisa ukusuka emakamerweni phezulu ngayohlala emkhukhwini Yo.
wangifundisa ukuphuma ku-X5 ngahamba ngayohamba ngo-2 series wenyawo Sure. ngangena kuma-44 eTexini ngifunda My uNkulunkulu God. nakulezo khathi njengomuntu okhulumayo ke emhlabeni enye yezinto ngihambe ngayobizwa kwathiwa ngiyomotivator ngiyokhuluma nabantu ngiseTexini ngihamba ngeTaxi ngoba ngangabheki ukuthi ngiyokhuluma kuphi kodwa ngangiyobheka lemphefumulo ukuthi ngithi ngiyobaxoxela udaba lwami ngoba izinto ezilahlekile zizobuya uNkulunkulu restoration kwazaleka kanjalo ke ungazibulali namhlanje osolekelela isizwe ophilisa umhlaba wonke baningi ke abaqhamukile abanye bathi ungazibulali matric abanye bathi ungazibulali ungazibulali uyazaleka nje siyababona abanye bayamona bathi hayi ungazibulali matric ungazibulali sisekhe nasonke kodwa ungazibulali awareness campaign waqaleka ngonkululeko esesibhedlela wathi uNkulunkulu kululeko ngilapha esibhedlela phuma uyolekelela isizwe abantu badinga indlebe abadinga amaphilisi laba esinikeza wona esibhedlela abantu badinga ukulalelwa That's true. ngeke bafa abantu kangaka uma abantu bezokwazi ukulalelana. You know, Doc, it's really amazing lento ongitshela yona. Ingifundisa ukuthi uNkulunkulu uyakhona ukukufaka esimeni angakufakeli wena kodwa afakele abanye abantu. Imagine if, Doc, if you are not in the hospital, if the scammer could not come athathele your mali. The question is, how many people could have died by now if ungazibulali beangekho? So we see it necessary to say sometimes uNkulunkulu uyakufaka esimeni angafakeli wena kodwa afakele for the sake of abanye abantu ngoba umuntu kulula kunzima ukulalela umuntu ongazange ndlule ezintweni because sometimes even nabo Thomas mfethu bambona uJesu but no Jesu siya understand ukuthi unguJesu but sicela ukubona amanceba. I believe ukuthi some of the people laba sidibana nabo before balalela ukuthi ungazibulali bafuna ukwazi ukuthi wena wandlulapi before they can die. I don't know Sbu. Uyazi useselapho Mabunda nawe Doc ngifunda something kulesimo uNkulunkulu angidlulisekisa esokuthi kunamandla ekuqaleni phansi kunamandla ekuqaleni phansi power ngoba uDoc uthi mayekhuluma Mabunda uthi ngasuka emkhukhwini ngasuka kuma apartment ngayohlala emkhukhwini ngangidrive o-X5 ngadrive manje sengidrive X2 inyawo uyayizwa lento okusho ukuthi umntana sekhaya ungazibulali ngokuthi uqala phansi ngoba mawuqala phansi ukuyolanda amandla amasha ngoba mina nginothise something nami ngiyayikhuluma lento Mabunda iyafikela noma ubani uyabona uma ufike to that point kungathi ungazibulala usathane usuka ekukhombe wonke ama-failures wahluleke khona wakubekela itafuleni wabheka zonke and uyakhomba kusathane athi buku 1 no 2 no 3 no 4 avale lokhu uNkulunkulu akakwenza so mntasaka bengicela ukuthi awuku-shift focus ungabheki lokhu okubo kwenzakala ngoba kukhona uNkulunkulu akwenzele khona kunamandla ekuqaleni phansi uke walunga uNkulunkulu sonjalo ohlabelelayo uke walunga uNkulunkulu so manje Doc kunento engifuna ukuyibuza la bebakuphi ngalesikhathi kwenzeka yonke lento ulahlekelwa imali khamba yonke into waba-check abantu bebanawo waba-check abantu abakulahla uyabona ke namhlanje nizothinta amanxeba ikhona into engiyifundile in my wilderness ngafunda umuntu angimazi umuntu ngazi uNkulunkulu bengumuntu wabantu wabangani kugcwala kwami remember ngisesenemoto amakamelo phezulu endlini kuyagcwala ufuna ukula nginemakhaliphi impempe kuthiwa sishona khona kumnandi abangani bebaningi kodwa ngesikhathi kumnyama kimi ngesikhathi sekuhambe konke baqhela kanye nabo ngamfunda uNkulunkulu ezingasekho aqhamuka yena ezuNkulunkulu athi mina ngikhona ngiyamazi uNkulunkulu Mabunda ngiyamazi uNkulunkulu Sibu ngiyamazi babukeli emakhaya sengixoshona ngabazalwane uqobo endaweni yokuhlala bengasakhona ukungibekezelela ngiyakwazi ukuhlala ngiyakwazi ukulala ku-MTN taxi rank ngine profession ngine degree kodwa ngikwazi ukulala khona ngiyakwazi ukulala iviki lonke ngingenakho ukudla okuzongena esiswini ngine profession le enginayo uma kungena ukudla kungena emlonyeni uza ama-worms ukuthi ajabula ngathi ase-FNB Stadium ngathi ase-Moses Mabhida athi sibonane lento ezaphezulu ngiyakwazi ukurejectwa ngiyakwazi ukuthi abantu kube ngathi uyabadina mawuhlezi nabo eduzana ngimfundile ke Sibu uNkulunkulu ngesikhathi abantu sebeqhelile bonke
abantu sebeqhelile bonke kodwa yena wayekhona. Ngangicabanga futhi ukuthi akekho uNkulunkulu ngesikhathi bona sebeqhelile. Khona ikhathi la sibumna uma ngi-attackwa ngihlaseleka sengihlangana abantu basebengisaba nokungesaba bethi lo muntu ofela kangaka ekhaya kubo kungene kuphi lo lako olungaka. Ekhaya kithi kwase kubizwa ngokuthi lekithi kwaKhanyi mawufuna i-direction ufuna ukuya kulela khaya la kushonwa khona ngoba ekhaya kithi bakunikeze negama lokuthi ekhaya kithi ila kushonwa khona. Mangihlangana nabantu bethi into engene ekhaya kini thina siyazi kanti kwenzakele ini. Kodwa kukho konke kulezo zimo zasemgodini ngamfunda uNkulunkulu. Ngesikhathi abangani bami beqhela nabantu abasondele nabo nabomndeni nabo sebeqhelile ngoba nabo bayaqhela. Ngamfunda uNkulunkulu. Ngeke uzumazi uNkulunkulu uma ukudla kuphelile endlini. Kuphela ukudla. Uwasha amabhodwe mawami ekhaya, uwasha amabhodwe kube ngathi uzoba sisitofu uzopheka ukudla kodwa kungekho ukudla. Uhlabelele uthi alikho igama elihle njengalo. Uwasha amabhodwe, ubeka ukudla amabhodwe estofini, ungazi uzophekela izingane zakho bese yaqhamuka uNkulunkulu athinta usibuye ehamba ngendlela. Athi umoya engcolo uthi ngeke uNkulunkulu umfunda ngesikhathi usulela usesibhedlela. Use-ICU odokotela sebethe ngeke uphinde uhambe ngeke uphinde ukhulume lesifo naso kodwa aqhamuke ngoba ngumaster healer. Aqhamuka uNkulunkulu ngesikhathi ubhekene necase wazi kahle ukuthi lena idinga ukuthi ifanele yoncindezelo iqede ngami. Aqhamuke yena as an advocate. uNkulunkulu sibulalelani bafowethu ngibuye engozini yemoto 2012 July. I was driving to Ophongolo. Driver N17. Ngihamba no-auntie mas driver from eCanval City. Athi umoya ongcwele kumina ngoba uyakhuluma uNkulunkulu. Angimazi wena uNkulunkulu bafethu uyakhuluma yini. Uyakhuluma nenkinga nomuntu othi uNkulunkulu akamzange. Wakhuluma uNkulunkulu siphuma nje toll gate ngibhadala i-toll gate no-auntie ngihamba naye. Siyahamba la endleleni uthi umoya ongcwele thandaza Khanyi there is a spirit of death in your car. And ubonile umndeni wakini uphelile. Angithi ngisasebhlungwini qede kupha umndeni. Ngizama ukurecover ngale getsinyana yami emoto iHyundai engihamba ngayo sengathi impilo zami bangcono. Uthi umoya ongcwele thandaza there is a spirit esikhona kule moto sifuna wena. Siqedile ngomndeni manje sesifuna wena. Ngicela u-auntie emotweni samana auntie asithandaze. Sathandaza no-auntie ngiyathandaza amakhamba endleleni. Ngiyathandaza ngifika ko-evenda e-toll gate ngihambe ngiyathandaza sengiphelelwa umthandazo ngishana ngamathangs ngoba nginenkinga wesibuno mabunda nombukeli umuntu ongathandazi makuthandaza. Ukuthandaza nawe vama ukuthi uthandaze. Uma usuphelelwe ngamazi ongawasho manje ushaya haleluya no amen ngoba usungazazi izinto ezisikhasisayo ukuthi zibheka kuphi. Ngesikhathi sithandaza sengishana ngamathangs u-auntie alala avuke ngithole ngisathandaza ngoba ngiyeza ukuthi kunempi. Uma ngiqeda ngithi amen. That's when the accident happened. Immediately masiqeda sithi amen. Imoto ephoyisa ngizoyi-overtaker ngihamba ngo-120 speed singivumele. Lavelela sisuka iphoyisa ngoba lothatha sofonini lidrive imoto estate lazongena kuleni yami kufrenyana ngaseTrichard. Kwakho umgwaqo kunomgodi omkhulu kunedamu lapha. Ngamshaya lo wephoyisa itruck lale ngilandela la kwa engine lazoshaya imoto yami ngaphezulu. Eyiqhamuka ebhetali zabuya zazoshaya thina. Siyathena nathi imoto sayongena emgodini irola nami imoto no-auntie. Unyawo lwami lelo lwa right ngifaka insimbi mabunda nosibunjo oba ngikhona la. Lwalutheni libheke kanje ithambo livele lonke libonakala. Imoto ihlezi la kumina steeringini. Ngithi ngizama ukujika ngibheka u-auntie ngimbona u-auntie ukuthi imoto imdabulile yonke la kugcwele igazi. Lokho ngimbuza uNkulunkulu ngithi Nkosi ngizama ukukhuluma igazi libuye ngamakhala. Intobazana yomlungu mayifika into eyoyenza nje yokuqala yafika yabuza ukuthi sibuya kuphi. Ngabathi ngizama ukukhuluma ngithi akathatha imali ngoba kwakune 4000 ayikhona lapha nefoni efonela ubhuti wami ngoba ngangibona ukuthi ngiyafa. Ngiphelile ngami namhlanje azomthetha ngifele kuphi. Afika amaphoyisa afika atheka yonke into mayeqeda lapha amaphoyisa athi ke kuzoqala ukuthatha u-auntie kuthathwe nabanye mina kuzogcinwa ngami kufanele kube ama cut off jaws from Springs. It's an hour and a half to Trichard. Ihlezi imoto la kumina ithambo leli jikile ngilibukile lokho ngimbiza uJesu kuthiwa kuzogcinwa ngami sibu kwakuzogcinwa ngami ngoba kufuna ukwakhiwa ngami kwakungaqedwa ngami kodwa kwathiwa kuzogcinwa ngami. Kuba nezinye izinto wesibu ezenzeke kumuntu ubonakala ngathi uyasideline ubona ngathi kugcinwa ngawe kanti zizokuletha phambili lezo zinto zizoba isibusiso sizoba imessage. Sengake ngaka-experience sibu ukuze ukufa kwehlukanisa emzimbeni wami ngathathwa ngehelicopter ngaye eMontana esibhedlela ngayohlala khona for 3 months e-ICU. Kwakhuluma umshini ngiyakhumbula sengilapha esibhedlela udokotela wami ngoba nginebhadla mandi wafike wathi ngeke ngisakwazi ukukhuluma ngiphinde ngikwazi ukuhamba because ispine sami sashayekile. Ama-lyrics khumbula ngesikhathi imoto ihlezi lama-hour kuthiwa kunento ama-cut off jaws ihlezi la. Abantu ba-medical bayazi ukuthi ukukhuluma kwethu njengoba sikhuluma ngenxa ukuthi kunale mthambo la. Uma le mthambo ishayekile le usakwazi ukukhuluma wona sibu. Ngesikhathi ke mina imoto ihlezi esteringini iya-affecteka
imithambo yami yomzimba Yeah. afe bengithatha bengisesibhedlela ngahlala ICU ngifaka ama-aerial Sure. sokwathi udokotela ngiphinde ngihambe ngiphinde kukhuluma bayakhala abantu ababetsheniwe bezihlobo zami nomndeni ngakhuluma nje ivesi elilodwa ngathi ngicela uku-exercise faith Yeah. ngathi mina I will talk Mina I will talk. Uyikhuluma phi lento Okay. ngikhuluma ngenhliziyo? ngise-ICU ngikhuluma ngise-ICU ngiyaqala manje ngathi ngiyakwazi ukufunction Yeah. ngicela udokotela alethe ipeni nephepha ngifakile indwangu ngifakile ngifakile zonke izinto Yeah. zakhona ongayibona njengoba nisibona isandla sami sinje Yeah. kwakuyimoto ayivutha nami ngathi ngicela u-exercise faith Sure. yes ukukholwa ngathi lethe ipeni nephepha ngibhala ifaith engekho ngathi mina inkululeko khanye I will talk and I'll walk Ubhala. ngiyabhala angibhali phela ngo-2 seconds 45 minutes ngiyabhala usathana ngihlebela athi uqamba manga ngiphinde ngithi I will talk and I will walk the world is waiting for my testimony Sure. mangiqeda lapho lawo ipeni Doc, leso sikhathi awukhulumi, Awukhuluma. awuhambi, angihambi mara ubhala izinto. ngibhala izinto Ozoziyenza. semgodini Okusho ukuthi ke umlaleli kwamele afunde ukuthi no matter how bad the situation may be, ungaqabangi la ukhona khona, kodwa see beyond the situation that you are in. Doc, I'm wondering ukuthi during the moment whereby you are under the car, Yeah. what was going on when you noticed ukuthi I'm in a situation nayi lento iyenzeka? Nkosi, like for example, you've prayed. Maybe there is umuntu othandazile, for like just like you said, I was praying, But but lento the yenzeka. situation still came to pass. So I'm asking myself, ukuthi, what was happening in your mind as seeing lesi simo ongena kiso, kodwa uthandazile? kulesimo engangikusona ngamfunda uNkulunkulu ukuthi kuba ngezinye izikhathi khona uNkulunkulu bangathi uyakudedela ukuthi ungene esimeni Yeah, ngoba afuna ukuyiveza ubukhulu bakhe yeah, ngesinye isikhathi uNkulunkulu uyakudedela ukuthi u-attackwe yeah, ukuze yena ezovela yeah. noma uthandazile Noma uthandazile. lamadoda alapha emlilweni hayi ukuthi ayengathandazanga Bewathandazile. hayi naye. ukuthi futhi ayengathandazi Sure. angena emlilweni athandazile ayoboshwa ayovalelwa inkosi Nebuchadnezzar Athandazile. kunomuntu ozongcwaba kule weekend ukhulekile Ukhulekile. kunomuntu athekhiwe kunomuntu omshado wakhe namhlanje uyaphela Kodwa hayi ukuthi angathandazanga uthandazile. uyathandaza kodwa asidedele ngesinye isikhathi uNkulunkulu isimo ngoba uNkulunkulu ufuna ukuyiveza kuleso simo as a fourth man ukuthi Sure. bengikhona njengoNkulunkulu. uNkulunkulu akabheki umshado wakho ophelayo njengamanje. Yeah. uNkulunkulu akabheki esibhedlela ukuthi uyo-amputwa unyawo. Yeah. I was told Mabunda noSibuna babukele emakhaya. Yeah. Sekuphele i-medical aid esibhedlela nga-admithwa eBara Gwarnath Hospital. Yeah. Mangifika ebusuku kwathiwa kufanele ngiswe theater because unyawo lwami lwane-infection luyabola. Ngilibona ligijima luza kuthiwa ke kufanele ngiswe theater manje ngiyo-amputwa ebusuku. I Sure. called omunye umama ebusuku othandazayo eseNatali ngamvusa ebusuku ngo-12 elele nomyeni wakhe kuthiwa nawu nge-theater kuthiwa ngiyo-amputwa unyawo. Umama eseNatali wathumela ingelosi Sure. uNkulunkulu eseNatali esekwaZulu wayithumela eBara Gwarnath wathi uNkulunkulu akwenza umsebenzi lo nyawo linganqanyulwa. Mangifika etheater afika odokotela badideka bathi ngeke sanqamula lo nyawo. Sure. Kunalokho sizomfaka insimbi. Yeah. Ngithandazile. Uthandazile. Ngithandazanga. La bafethu khona ezinye izimo esingena kuzo sifastile. Yo. Wasifastela isimo kodwa sik-attack more. Kunjalo. Kulezo zimo sokwakhiwa thina. Yo. Yeah, you know, Sbuda, ngizoyidedela kuwe. I'm reminded about a situation whereby there was a man, I'm told ukuthi le ndoda le yatshelwa ngama-trainees wayo ukuthi kwamele aphushe the rock. Okay. A huge rock. Bathi abaqhaza le story kahle bathi lo mfo bekaloko asiphusha this rock, trying to push this stone. The stone is not moving. He's pushing. Now and again uloku uyasiphusha. Eloku abuyela kuma instructor ati bafethu kunini ngiyiphusha lento le ayishift iloku imile endaweni right. Iloku imile kule ndawo. I'm pushing. But years later, uthe maka kule instructor ngiyayeka lento, I've been pushing ayinyakazi. The instructor said no,
Notice something. The rock, it's still on the same place. But can you please check your muscles? Ngoba the time I look at push it, so this is what I'm learning from your story talk. That sometimes ungatandaza, umtandazo ungadili nesimo, kodwa udile now. I remember even a time whereby uJesu ati Peter, you're going to betray me. You're going to deny me 3 times. But worry not, I've prayed for you. Ukumthandazela kwakhe, the fact ukuthi uthandazela uPeter didn't make uPeter ukuthi angampiki. Kodwa kwamenza uPeter ukuthi abuye engqondweni noma sekamphikile. Ngoba uJudas akazange athandazela. Kodwa wathi esenyamalele walahleka waduka forever. Kodwa uPeter wabuya back. So I'm learning talk ukuthi siloku siqhubeka sithandaza. Who knows? What if you could not have prayed, you would have been dead. Kanti lo mthandazo wawuthandaza. Bazalwane, mthandazo. Uyazi into engishaya ngomthandazo. Yeah. Noma ngesimo sikaDok. Yeah. Wayengakwazi ukukhuluma. Yeah. Sure. Okusho mabunda noma umlomo uSathane angawuvala. Mara inhliziyo ngeke ayivala. Sure. Mabunda. Naliphuthu uSathane alenzayo. Yeah. uSathane unoku-attack thina. Yeah. Noma athi uvalela thina. Yes. Mara uNkulunkulu angamvaleli. Sure. Zafastiswa ingonyama. Yo. Kwenziwa yonke into. uDaniel bamfaka emgodini. Yeah. Kanti uNkulunkulu wakhe ukhona. Sure. Bafaka amadoda emlilweni. Yeah. Kodwa kanti bashiya uNkulunkulu. Sure. Iphutha into alenzayo mntana sekhaya. uSathane alenzayo. Uyeka uNkulunkulu ayekithi. Sure. Sake sathi masikhuluma mabona sathi kunomehluko between i-photocopy ne-original. Yeah. uSathane une-tendency yokudestroy ama-photocopy. Sure. Ashiya ama-original. Dok ngesisila kuwe. Hayi. Dok sila kuwe. Na ngifuna usithathe dok kulento mawuthi wabhala wathi mawubhala ungahambi ungakakhulumi wabhala. Ngicela uchubeke kule story ngoba khona la ngifuna ukuthi usise khona. What happened after that? So bhalile. Udokotela uyikhonzela kwenye inkolo akhonza kuyo akaphendukile. Yeah. Uyikhonzela enkolweni yakhe ayikhonzela kuyona engengisa ukuthi yiba ngifuna uyipromote inkolo yakhe yale kwandini. Yeah. Ngiadmithiwe mina la esibhedlela. Yeah. Dokotela bayangena abantu aba fractured njengami nabalibele njengami. So yena udokotela uboni experience yakhe ukuthi uhlobo lwalabantu abanjengokhanye njengoba ukhanyelele la abantu ekufanele sibatshele ukuthi ngeke besabakwazi ukuhamba ngeke basakwazi experience. Ngiyamtshela udokotela ke ngithi dokotela ubona ngokwe experience yakho but kungena omunye umuntu namhlanje. Ngizokhuluma futhi ngizohamba. Lalela ngicela ukukusiza mbukele ekhaya. Ophoza amazwi akhulunywa udokotela kuwe ukuthi wena ngeke uphinde ukhulume. Ngeke uphinde uhamba. Kungenzeka mbukele udokotela ukutshenile ukuthi une HIV, positive. Insuku sezincane zokuphela. Ngicela ukukusiza kule show namhlanje ongibukele ekhaya ukuthi amazwi akhulunyiwe ngabantu kuwe utsheniwe ukuthi ngeke usakwazi ukuphinde ushade, ngeke uphinde ushade, sewadivorce, sewaliwa. Ekhaya kini akekho wakwaba nemoto, ekhaya kini nonke akekho wakwaba nedegree. Ngicela wa-oppose lawo mazwi. Utsheniwe ukuthi une-cancer. Oppose amazwi kudokotela akutshenile ukuthi yebo wena dokotela ubona i-cancer ngokubona kwakho, ngamehlo akho. Kodwa mina ngiphilile. Ngenxa yamazwi iBhayibheli lithe by his stripes ngiphilisiwe. Layelani bafethu ahead ukuthi ngiyolanda izwi lika Joel 2:25. During that time ngisesibhedlela. Kulahleka yonke into ngaphandle attack futhi enye. Remember ukuthi ilahleka inye izinto. Ngesikhathi ngisesibhedlela kulahleka yonke into ngoba there's no money, there's no business engenayo. Kodwa mina ngibheki i-current situation, ngibheka ingcebe enkulu ezayo ukuthi regardless izinto zingalahleka many times. Kodwa there's something good is coming for me. Ngalanda uJoel 2:25. Iminyaka edliwe isikhonyana ngizoyibisa njengoNkulunkulu. Ngalanda uLuke 1:37. iBhayibheli lithi ongenzeki ebantwini kodokotela kodwa kuye kuyenzeka. Today ngiyakhuluma. Dokotela engikhuluma ngaye he's my best friend. Wabiza ukuthi alahle izintambo zakubo, wasusa izinto zakuba ayigcobisa. He's my best friend engathi ngixakele njengemali manje angifakele imali. Wathatha uJesu wami nenkolo yami. Ngokungena kwami ICU ngene ezandleni zakhe kanti uNkulunkulu uzosebenzisa mina ukuthi yena aphenduke abone uNkulunkulu wami. Uma efakaza ngoNkulunkulu wakhe uNkulunkulu wami uyasho ukuthi ngake ngabona indoda eyake yafika. Ngicela ukukusiza mbukeli ekhaya. Sikhona ezinye izimo
esifanele sendlule kuzo ngoba kunabantu kufanele besizakala. Kwakuyiministry mina uNkulunkulu ayefuna ukuthi ngendlule kuyo. Kodwa ngiyoministera ngeICU ukuze ngizophenduka udokotela namapatient. Ngilapha esibhedlela sengisuswe ebhara ngange ngisukele ke ngikhulekela abantu khona esibhedlela. Ngibakhulekela ngila ngifaka ama-area. Ngila ngifaka ama-area bese ngithi ngihlabelela kayi ngithi alikho igama elihle njengalo. Bathula abantu bavuke ngithi siyahlabelela manje ngicela ukuthandaza. Khulekela laba forward abagula njengami. Aba-admithwe kule yambhede. Ngilele nami ngifaka ama-area. Ngi-exercise ifaith. Ngesinye isikhathi ngicela ukukusiza mbukele ekhaya. Hlukana nokukhulekela izingane zakho sobakhulekela it's enough. Akukhulekela lezi zingane ongayibona uyibize Natal uyibize Eastern Cape uyibize Swaziland ezidla ama drugs kube ngathi uyayibona eyakho ibe idla ama drugs ukuze uNkulunkulu ezokwehla ezulwini ezosindisa wena esimeni sakho. Ukuba uNkulunkulu angibakhulekelanga laba anganginabo zakuthi esibhedlela ngaba ngisindanga. Ngaba ngidrive njoba ngidriver. Ngaba ngikhuluma njoba ngikhuluma. Nga-exercise faith. You know, Vangeli, I'm taken la, Doc, to a point whereby in my spirit, kuba nento eti, it's not every preaching that is going to be through words. Kunentshumayelo engena ngezimo esingena kizo. Kanti uyashumayela. You know, Doc, I'm thinking at that time when you're in hospital and there is this I'm sorry but allow me to say udoctor lo beyakhuluma nawe ngathi bekafana noNebukadnezar. Intshumayelo yakhe ethi uzawushela emlilweni kanti kunoNkulunkulu kose asiveze ngesimo sakho. So sometimes uNkulunkulu mfethu uyakuvumela ulahlekelwe umsebenzi ujikela abangani ungene engozini zeimoto kube nabantu abathembile abakulahla kanti leyo nto iyoba intshumayelo ukuthi ukhona uNkulunkulu othatha into engelutho ayenze ibe something. I understand ukuthi sometimes when you are within that situation you won't see those things. Ubona ngathi kuyaphela kanti uNkulunkulu uzokuphakamisa. Doc, what a powerful story. Uyazi isimo sika Doc. Singifundisa something. Zonke lezi zinto udokotela adibane nazo. Ukulahlekelwa imali. 800,000. Kabang, that's a lot. Not eyakhe yodwa. Nezabanye phezukwazo. Ashonelwe umndeni. Asale yedwa. Ubuhlungu. Wenzeke yonke lento athola i-accident. Ukwabona amabunda ushayeke ngaphandle. Ubuyoshayeka ngaphakathi. Mangibuka zonke lezi zinto udokotela andlule kizo. Bekungama labor pains. Kanti sekuzozalwa ungazibulali. Campaign. Mntana sekhaya. Yabona zonke lezi zinto obhekana nazo ama labor pains. Yabona amabunda mawuzozala bazokutshela abantu besifazane mawuzozala nalabe baku-understand. And kunento eyenzakalayo njalo umuntu wesifazane uma esibhedlela. Uthi engena noma ngabe labantu bekeze nabo bamlethile bayaphuma. Abangeni naye ku labor ward. And bakhishwa udokotela. And wena okuma pain ungayitshela ukuthi bayakujikela. Kanti uyothi uzubuhlungu bakuzwele. Kanti ekukuzweleni kwabo bakwenza ungayitholi lento Nkosi ngayo uyayithola. Kodwa ngiyazwakala na. Umntana lo buhlungu obhekana nabo kunento ezozalwa. Njoba abantu bakushiya ngoba udokotela urepresent uNkulunkulu. And unungizwa kahle mabunda. Ungizwa kahle sisesekulento kaDoka. Mara kunento ekhona kulento. Ungizwa kahle mabunda. Uma soqedile ukuzala lento bayaqala abantu bayeza bazokucelebrate. Ekhaleni kwakho kusasa. Mntana sika uyohleka. And mabunda umuntu okhulelwe uthi ezala ayikhala inyembezi ezobuhlungu. Kodwa uthi iswane sekaliphethe ekhala inyembezi enjabulo. Uyabona le nyembezi oyikhalayo zobuhlungu kusasa uyokhala inyembezi enjabulo. Iqiniso ngihlala ngibatshela abantu ukuthi ubuhlungu bethu bungangesibusiso sethu esizayo. Lo buhlungu okubo namhlanje mbukeli esikhuluma nawe namhlanje bungangalesibusiso sakho
esizayo kufanele futhi ukuthi ungene ebuhlungwini Yeah. ngine worry mabunda sibuna mabunda ngumuntu othi kimi kumnandi yonke into right. ngine worry nomuntu othi yonke into kimi ihamba kahle iyubhotela yonke into itharu empilweni uyadinga ukuthi ungene kwigravel ukuze uzowendlula uye kwitharu Yeah. ngine worry ngumuntu omusha osibukele esikhuluma naye njengamanje othi nje yonke into yena imhambela kahle Yeah. empilweni uyadinga ukuthi ke uyadinga ukuthi ushayeke uyadinga ukuthi ke kuphele yonke into uzuyincinza ukuthi ngabe ngempela yimina kwenzeka kanjani ukuthi lokho akekho umuntu ongenalo iphutha akekho umuntu ongashayekile emhlabeni uyakudinga ukuthi ushayeke emhlabeni ukuze kusasa mawuma uthi ngimbonile ehamba nami uyalendlala itafula phambi kwezinto vuma ukushayeka kodwa ungavuma ukugqitshwa ukushayeka ungavuma ukungcwatshwa izimo osukubhekene nazo ngalezo sikhathi ngaba ngikho la ukube ngavumela udokotela ngamazwi awakhuluma kumina ukuthi angeke ngikhulume angeke ngikwazi ukuhamba bangaka abantu engibaphilisa emhlabeni ngokukhuluma ngoba ngalwa namazwi ashiwo kumina noma ngabe inasiphi isimo sishiwo kuwe cela ukukusiza namhlanje musukuvumela amazwi akhulunywe kuwe wa oppose amazwi akhulunywe ngawo kuwe a negative wena khuluma izinto ezipositive ngawo uthi yebo senishilo yebo seningitshenile kodwa mina Zophila. Doc, I'd like to ask a question, a very sensitive. How long did it take you to recover and be able to speak again and be able to walk again? Ngoba I believe in njengoba sihleli kunomuntu ofila ngathi uhlezi isikhathi eside kulesima kiso. I don't know if it makes sense. Maybe njengoba sikhuluma kunomuntu othi kudala ngiapply lesimo engiso it's been too long. Kunomuntu ofila ngathi it's the reason athi ngifuna ukuzibulala it's simply because of ufila ngathi sekanele kumanje so ufila ngathi sekayiburden ngoba kunezinto lezi bekakhona ukuzenzela yena kodwa manje usithola esimeni sokuthi akasakhona ukuzenzela yena. You were able to afford bread when you were working kodwa namhlanje kunobhuti wakho omncane kunawe olethi 5 emndenini to a point where ifamily kubona ngathi useless compared to your brother. I'm asking myself a question to you, Doc. This question to you, Doc. How long did it take for you to come back and walk again, to come back and be able to talk again, so that we can try to encourage umuntu okusimo ofila ngathi it's been too long? Laphayana Enokem Park kunomuntu wesilisa insizwa ina 38 years. Ubulele igirlfriend yakhe ahlala naye endlini. Maqede wabulala ingane yabo ena 4 months. Maqede wayibulala naye. Uthi ke kwi-suicidal note yakhe sengihleli for almost unyaka wonke ngingasebenzi. Ne-rent ngikolota u4 months umastandi uyangilwisa. Kunabantu abazibulale sibo nomabunda bayibulala ngenxa yesimo sokuthi I've been waited long. Kudala ngiapply, kudala ngizama izinto azilungi. Ngisahluleki. Abese bona ukuthi ngiqede ngempilo yami kanti akazi ukuthi isibusiso semnyango. Yena ufuna ukubulala kanti i-breakthrough yakhe seyingaphandle. Kwangithatha 2 years ukuhlala endlini ngingasebenzi ngingena income engenayo. Uma ngiqeda ukuhamba after 8 months ngihamba nge-wheelchair. Khumbula ukuthi sasinjani isimo sami sokushayeka kufanele ngibe ku-recovery. Ngahlala for 6 months ngaya ku-8 months ngingahambi nginga-attend ama-function nginibuka kuma-social media nenza zonke izinto ngifisa nami ukuthi kodwa ngimina lento uma ngihlezi endlini lokho ngiyabhala incwadi ngiya-eda ngithi nazi izinto kufanele ngiyokhuluma ngazo mangisuka la ngoba ngizowalka kodwa khona kufanele ngiyokhuluma ngiyobatshela abantu ngoNkulunkulu we-restoration. After i-wheelchair kwabiza ingene ngokulimpa manje sekufanele ngihambe ngama-crushes. Mangingena ematekisini abantu bangizwele mangingena remember ngisenamoto leya gate enganginayo nayo ayisekho futhi sekudinga manje ukuthi ngiyongena ematekisini nama-crushes kulahleka izinto akuna income engenayo. After that 2 years kwakhona abantu ababefika esibhedlela ngiyakhumbula sibuka ngeke ngendlule kuyona uyabadinga abantu abakuthandazelayo. Ngiyakhumbula kulela lapha ICU kwakufika intombi eyindala ogogo ngoba ngijwayelene nogogo nomkhulu babefika bengikhulekela ngilapha esibhedlela babengikhulekela ngizwa in my deep sleep ukhuluma imonitor khuluma umshini because I was fighting for my life. Bekhuleka bethi inkosi sisamdinga izwe liyamdinga khuleka intombi eyindala bekhulekela mina ngangizwa ngise ICU bethi inkosi siyamdinga izwe lisamdinga
izwe lilindele ubufakazi ngaye Nkosi ungamthathi awukhohlwa nomkhuleko angukhohlwa lo mkhuleko ngilele ngise ICU ngangizwa ukuthi kunabantu abangikhulekelayo kodwa ngazi ukubabona Yeah. lowo mkhuleko iwona wangisindisa njengoba ngimila ngo2023 Yeah. ukuzotshena umbukele ekhaya ukuthi ngicela ungawa undermine amandla omkhuleko ungabukeli phansi amandla kagogo wakho nalomkhulu wakho okuthandazelayo lezo zinto ziyokwenza ukuthi ube restored uvikeleke kwangithatha 2 years ukuze ngikwazi ukurecover ngibuye back esimeni sami sokuphila and it was not even easy nalowo 2 years kwangithatha another a year ukuze ngikwazi ukuhlanganisa nokubuyisa igama nokubuyisa umsebenzi wami engangiwenza kodwa kukho konke kulesikhathi engangena kuso lo 2 years zonke engangihlezi ngangibhala incwadi efuna ifundwe ngabantu Sure. uthi uJesu siphethe incwadi ebhalwe izibhebheni zamatshe ekufanele ifundwe ngabantu bonke Sure. athi uJesu siyilight ekudinga ukuthi ikhanyisele abantu bonke Yeah. siphethe ukuphila siphethe ukukhanya amen esasingena kuzo Yeah. sasibhala incwadi ekudinga ukuthi bayifunda abantu bangifunda ngisemola abantu bangifunda ngiseteksini Yeah. bangifunda ngisebhasini ngisebhanoyini bangifunda noma la ngikhona khona bafunda incwadi ngami ngempilo yami Yeah. ukuthi ukhona umuntu owake wedlula emhlabeni ezikhathini enjengalozi uthi omunye umfundisi mina nginjengawe ngangingafa ngangamcela uNkulunkulu ukuthi angithathe ungathatha umndeni wami uthathe lokho yana uthathe nalokho ureject kuphela yonke into Nkosi mina ngangeke ngikwazi ukuhandlisha ipain kakhanya kodwa namhlanje ngibhala incwadi efundwa ngabantu noma ngiphuma ngaphandle manje dog ufika nini ifika nini lento leyo voice yokuthi ungazibulala ifika nini kwakwenze njani uma ngizame kabili ukuyibulala okokuqala ngihambe ngaye ebank remember ukuthi ngase ngiganishiwe ngeblacklisted and kufuneka le mali yomndeni and uyalwa umndeni lo owawulahlekelwe imali engangibafakele khona lapha kuma pyramid scheme and then sengiyoboleka imali ebank first thing mangifika kusisi lapha ebank avela jikisa icomputer athi look at your status we can't even ubolile Sure. she just said like that ubolile look at you you don't qualify and mina uma kufika lonto leyo I was emotionally and demotivated mangifika endlini ngahlanganisa amaphilisi ileza statement yes sokuthi ngiyibolile look at you you don't qualify anything cela ukukusiza mina bangakutshela abantu ukuthi you don't qualify kodwa uNkulunkulu sa qualify uNkulunkulu we-restoration uqhamuka veza indlela namacebo is a God of grace ngokusho kwakhe ukuthi ngibolile I should have not been driving the cars that I'm driving today I should have not have the properties that I have today ngoba ngibolile ngabola ngokubuka kwecomputer yala emhlabeni kodwa ezulwini ngisa approve khona ngathathwa ke ngaphuza medication I was admitted esibhedlela ngine file lapha ne brain test eParktown le mental health nga discharge after 3 days ngafika endlini on Sunday ngihlala kamngani hayi nasendlini yami awunamuzi sengiphele yonke into angithi sengihambe ngihlala kusibungu ngihlala kumabunda ngihlala ekuthulani yonke indawo ngihambe ngihlala and angintshela iqiniso ukuthi kwenzakala ini ohlakaniphile kwakufanele aqonde ukuthi kwenzakalani ngalomuntu and then the second attempt it was on Sunday ngibuye enkonzweni enkonzweni angithi kuyabonga kulezi insuku bayasho baba uNkulunkulu basho ngeimoto basho ngayo yonke into uNkulunkulu ababusisile ngabazali ngihleze emuva ngiyakhala nalabantu engihlezi nabo la umuntu esethuza wami wayecabanga ukuthi mhlawumbe ngibusekile ngenxa ubufakazi engibuzayo baphambili kanti akazi ukuthi ngikhala nginombuzo othi mina uNkulunkulu uzoqala kuphi ukubonga ngoba labantu babonga imoto babonga abazali abanabo mina yonke lento abayibala I don't qualify kuyo anginayo kusho ukuthi wena uNkulunkulu awukho kimi awukho mina ungithandi angikhonzi njengalabantu ngendlela ngikhala ngisenkonzweni ngisemuva mangifika endlini ngacabanga ngathi shit ayikho into engizoyenza Monday or not kufanele ngiqedile ngempilo yami I remember my second attempt kwakusebusuku at my friend's place ngaplana ngoba ngiyangimazi thulala kanjani mayiselele ngiyamazi ukuthi uyahona ngibele ngasibeka isitulo ngabeka intambo namasikazi la nganibonisa wona ngayibeka intambo ngoba ngangifuna ukuqeda ngangikufuna ukufa mabunda noSibu nababukele emakhaya ngangifuna ukufa usathana ngihlebela ngevoice yokuthi angife angazibulala ebusuku inyembezi eqakhala nginembuzo eminingi ngizwa into eyayinambu ngingazizwa ukuthi ngiyabhilonga njengani kunale spirit sithi nje angiye emathuneni la kuya nabazali bami khona ngifuna ukufa la kunomndeni wakithi khona la ngishonelanga ngo12 emini ngiyakwazi ukufelwa ngabazali ngiyayazi pain yokushonelwa emndenini ngiyakwazi ukubona amabhokisi engena ngiyalazi la ngashona ngo12 emini
ube nombuzo uNkulunkulu ukuthi ngempela uNkulunkulu abazali bakho labahambile abafowini labahambile kusesenjalo ngisesibhedlela ngisebusuku ngayibeka intambo ngakhahlela isitulo ngesikhathi ngikhahlela isitulo umngani wami wadisturbeka weza wazothola egarage ungithola la khona ngisagaspa ngisalenga phezulu wabiza ama security washaya i-alarm ngoza ama security wafika wabiza namaphoyisa yakhatha intambo ngathathwa ngayiswa esibhedlela njalo ngithi mangixoka naye ngithi yazi mina ngabe kudala ngahamba ukuba wena wangisevelani ngoba ngabe kudala mina ngaba semathuneni uma nibona mina nibona umuntu ofana ngabe kudala ngcwatsha namhlanje kodwa uNkulunkulu wenza ukuthi mina ngizonqanda abantu abaye emathuneni ababona kahle ukuthi impilo ayisekho mina ngirobot ngizovimba ukuthi bafowethu ningaye emathuneni insuku zenu ngakafiki ngahlala esibhedlela ngahlala esibhedlela sanikeza ama drugs kunama drugs esinikezwa lapha esibhedlela as-sustainer for the couple of hours emzimbeni wethu it can be 8 hours ngihamba eStern Cape umuntu ungezwa lutho ukuthi bengifikile umthelela ngamanzi engezwa lutho sibaningi la khona OCA khona professor khona you can name all the professions omunye uthi hlushwa indoda omunye ama finances sibaningi la ngokwe profession it's a pandemic go to eyibhedlela njengamanje kugcwele ema casualty kugcwele ema psychiatric ward and ngilapha esibhedlela uNkulunkulu waphinde futhi wakhuluma sibu ngoba uyakhuluma uNkulunkulu bafowethu wathi kumina uNkulunkulu kuleko ngisesibhedlela khona lapha ngibukisa wathi uNkulunkulu wena awubelong la udinga ukuthi uyosiza abantu udinga ukuthi uphume la uyolekelela abantu wena uphethe ikhamba elizophilisa abantu for years khona isikhathi sizayo la khona abantu bengazugula bengabulawa i-HIV bengabulawa i-cancer bengabulawa izifo ezikhona ezikhona kuzoba khona isikhathi la iminute neminute abantu khona bezibulala iminute wena kodwa wena oyolekelela abantu ngambiza udokotela ngathi ngoba nginebhadi futhi nakhona kwakuyiNdiya the same India lathi kimi udokotela mangithi ngifuna ukuhamba la cansi ngigula mo kanti ngizomthethe nosengizwa amandla ngihilile wathi no angizukudedela wena fa uhlale another 3 months ngathi no I'm healed angisafune nala maphilisi ukuthi ngizowathatha for 24 months ngidinga ukuxoxa indaba yami ngesikhathi ngiqala isibindi sokukhuluma indaba yami ngesikhathi uNkulunkulu engenzela i-breakthrough yokuthi ngihile ngayixoxa indaba yami kwaba khona ongizwayo omunye wangayilalela omunye wangayikholwa omunye wayizwa omunye wayizwa yagcina isabalala yafika kwa-SABC ithe iswa kwa-SABC yakapakela ngaphandle ko-Mississippi phesheya kwilwandle ngabizwa kwathiwa ngiyokhuluma khona ngodaba lwami umgodi okuwona Mabunda noSibuna babukele emakhaya cela ukukutshena lo mgodi lo ofakwa kuona ngabafowini ofakwa kuona ngabantu umgodi kusasa ozokuphakamisa ngelinye ilanga ozokwenza ube inkosi yaseGibhithe uJoseph ukuba akavukelwanga ngabafowabo ngaba kabanga inkosi uJoseph akavukelwanga ngabafowabo bamthengise kwaMidiyani ngabe uJoseph akabanga inkosi kuba khona ezinye izikhathi okube ngathi zizoqeda ngathi zibhlungu uma ngesikhathi bemfaka emgodini beplan izinto ngaye bayoqamba amanga kubaba wakhe bethi udliwe isilwane babone ukuthi not enough baze bathengise ngaye yena wayecabanga ukuthi uJoseph uqediwe uma efika futhi nangale nangumka wenkosi uPotifa uthi ulale nami akaye ejele iBhayibheli masilifunda ijele la ngaleso sikhathi kwawumgodi babengena emgodini oJoseph befakwe bona waphindwa amlandela futhi umgodi uJoseph ngoba ezinye izinto ziyakulandela kanti izinto ezizokubusisa ngemilanga namhlanje uJoseph waphenduka kwaba inkosi yaseGibhithe. Wow, we are still on Well of Life podcast with Amadoda anyakazisa Umuzi. What a powerful story, what a life-changing story. Doc, we are close to ekuvaleni, but it would be wrong for us to close ngingazanga ngawubuza lo mbuzo. Doc, kunomngane lobo ohlezi naye. I believe kunabantu laba ohlezi naye nabo ebasebandleni after church, but they could not see that this person ulimele. Does it make sense? Banawe kodwa you get to a point whereby ufuna ukuzibulala ulengisa intambo, but you are with people. There are two types of people engifuna ngathi singakhuluma nabo. Bengifuna ngathi singakhuluma nomuntu oku profession whereby udila nabantu on daily basis and akazi ukuthi abantu ba goisha through what, because of, imagine you wanted to kill yourself simply because of a receptionist or nje ubolile. Imagine the negative impact of loyo muntu. I want us to talk to loyo muntu to say you are in a position whereby you can help people, but why are you destroying people with your words? Number one. Number two, ngifuna sikhulume nabangani
abasurroundile kodwa ababoni abacheki ama-sides ukuthi asikho right. How then as umngane do I recognize ukuthi as much as nginyakazisa noSibu ngibona kanjani ukuthi uSibu akasekho right? Eqinisweni kunento engiyifunde kakhulu ukuthi siphila nabantu kodwa bangasiboni ukuthi silimele kodwa siphila nabo sihleka nabo. Size sifake nama-mask ebusweni bethu kodwa thina sinamaskazi. Ngidla ngokuthi ke Sibu nawe Mabunda nababukele emakhaya kungcono amaskazi abonakalayo kunamaskazi angaphakathi. Sure. Kungcono iskazi lokuthi ungishayile ngabonakala than ukulimala ngaphakathi. Ukulimala internal kuyingozi, kungcono ukulimala ubuke ngabantu. Abantu abaningi balimele ngaphakathi kodwa babonakalisi. Baze bafake foundation ebusweni ngoba bafihla amaskazi abo ebusweni babo. Eyinkonzweni kunento engiyifundile. Abantu abaningi bagcwele emabandleni esikhonza kuwona kodwa balimele. Bayeza bazokhonza bayathayitha bayanikela kodwa balimele. Bayaweshipha bayadumisa. Wena njengomholi njengomfundisi awukwazi ukumbona lo yamuntu ukuthi ulimele. Ingakho based on performance. Ungakho abantu abaningi Mabunda Sibu baze bagcine bezibulala. Ethi mayisebulela umuntu uthi wena njengomfundisi uzibulale kanjani sikhona. Uya esihogweni. Iqiniso mbukeli uma udecide ukuqeda ngempilo yakho vele uya esogwini. Kodwa ke ngizothi kumbukele ekhaya nomholi webandla nomholi wenkampani thizeni uma kunomsebenzi ongaze ayibulale wena ukhona ungayi-identifyanga nomngane wakho ozibulele in your presence. Zifake icathulweni zakhe lo yamuntu ukuthi ubengeke ayibulale ukube mina ngakwazi ukunothisa ngakwazi ukungenelela esimeni sakhe. Ngizothi nakuwena obhekene nesimo ekhaya khuluma ngesimo sakho. Hambe kumfundisi. It's unfortunate ngoba abefundisi ngiyabathanda ngiyabahlonipha. Ngisebenza nabo kune protocol amdobuyofika kumfundisi. Omunye azazibulala athi bengifisa ukuxoxa naye. Angingabi namngane ozozibulala eduze kwakho wena ukhona. Angingabi nomfundisi nomzalwane ozozibulala wena ukhona. Bangani akungabi nomngane wakho ozozibulala nasemndenini kungekho irole nendima oyidlalile yoku-identifya ama-signs and symptoms ukuthi lo muntu ulimele, lo muntu uyopha. Menza ukuthi lo muntu ubone umkhiphe kwisheli akuyona ukuze ekwazi ukuhila. Ngizothi bafowethu kubalekile ukukhala, kubalekile ukukhuluma. Mabunda ake nifunde ukukhala njengama-motivational speaker. Niphilisa abantu. Umbuzo wami niphilisa ubani nini? Ngubani o-understand i-pain yama-motivational speakers? Ngubani umuntu understand ubuhlungu nezimo zenu ngoba nithi mani batshela nina niphilisa abantu umhlaba wonke ningodokotela nini? Ngisarande ngodokotela njengoba ngihlezi la. Abelaphi laba abelapha abantu kunabantu ababuka ama-podcast ney'ntshumayelo zeni ko-YouTube nama-video enu bayalapheka sebeyoyibulala Mabunda. Esegive up uyofaka ithenda kodwa ulalela amadoda anyakazisa umuzi. Umbuzo ukuthi ngesikhathi ni-attackeka nina ubani oniphilisayo? Ikuphi therapy yenu? Nikhala kuphi nina? Uma niyobatshela abantu ukuthi aninamali aninakudla nishayekile bethi abantu ni strong uNkulunkulu hayi uzonisiza. Lokhu uyaprofeta bengifisa ukuthi sindlule la asidlule usuvele wathinta ezinye zezinto. Doc ngithe mangiresearcha ngawe ngichecka there was a time la khona ubuhlupheka khona ekhaya vele uphume ekhaya elingekho right. Nenhlupheko. Ungakusabi kusho lokho. Okay. Uyabona. And uma nihlupheka you were the only hope. And uma uphuma weza eGoli angidoc. Then mawuza eGoli kwenzeka waqashwa ku restaurant thizeni. Yebo wabheka nje kumatala. Awuzweke. Yabo ukuthi then uma uceda wakhuluma nomnikazi we-restaurant ukuthi yes ukuthi bengicela ukuthi nginesifiso sokuba yinesi. Then sokuba yinesi bengicela ukuthi mhlambe ngingasebenza ngiphinde futhi ngifunde. Kwaba nemali thizeni ekhathwayo. Ngangihola 100 ungakusabi kusho ngangihola 108 a week. Babiza ukuthi akhathe u100 ngoba kufanele ukuthi kulo 80 rand kube wona engiholayo. Kufanele futhi nasekhaya ngiphonse kulo 80 rand. Kufanele ngirente kulo 80 rand. Kufanele ngithenge nezincwadi zesikole. Kufanele ngigibele kulo 80 rand ngoba ngangabheki mina u80 rand kodwa ngangibheka phambili la ngiyakhona. Doc. Intshumayelo nayo leyo. Then now waba yinesi wagraduate wasebenza. Ngikhumbula kahle ngegraduation yami umndeni wakithi wawungekho ngoba amandla ayengekho ukuthi bangafika. Bayajabula abanye abafundi sasifunda nabo kodwa mina ngangithi mangiyogqoka ngiyolanda certificate sami diploma yami there was no one from the family. Wawuwedwa noNkulunkulu. Siyami. Now umbuzo wami ula ekutheni then kwenzeka inursing
yasifake wawusukwazi ukudla wawusukwazi ukwenza 1 2 3. Now there was a time, now into engifuna ukuyibuza ukuthi i-nursing wayingenela ngoba kwakuyinto wawuyenza or kwakwenzakalani, wawuyithanda or wawungayithandi? Eqinisweni masikhula thina sizingane ngesikhathi sethi apartheid sakhula sazi ukuthi i-profession ekhona yomuntu omnyama unesi noma mhlawumpeni uthisha. So I thought that was an only profession. Yeah. Ngiyangijabule futhi manje semaningi ama-opportunities kubantu abasha, and I always encourage abantu abasha ukuthi ningabheki leyo mkhakha kuphela, miningi eminye eningayibheka. Enye-ke i-profession futhi-ke Sibu engangicabanga ukuthi ngangiyithanda ukuthi mhlawumbe ngibe yiphoyisa ngoba angizwani nomuntu odriver kabuhlungu emgwaqweni, nodrivisa abantu kabuhlungu, I'm irritated. 2, ngangifisa ukugijimisa igebengu, kanti-ke futhi okunesini ngangena ngine-anger. Une-anger. Yes, kwanesini kwakhona uthisha wami wayeshaya ekhaya wakwamsibi. Ngangithi nje ngifuna ukufunda, ngithi mase ngunesi ngibe ngizosebenza ngasekhaya ngizojova ingane yakhe. Ngine-revenge. Ngingena nje laphana ngine-revenge Yeah, unemission ukujova ingane yakhe. Kwakunokukhanya ingane yakhe ngendlela ayishaya ngakhona lo thisha. Yeah. Eqinisweni lo yathisha wayengashaya ngoba ayishaya kodwa wayesakha. Oh. Ngi-product yakhe lo yathisha. Yeah. Yes, so ngingena kanjalo-ke kwanesingi, kodwa mase ngifika kwanesingi ngafunda i-anatomy ne-physiology. Yeah. Ngafunda ingqondo yomuntu Yeah. ukuze ngikwazi ukuthi ngidile nomuntu le ngidila naye namhlanje. Yeah. Ngazi ama-terms aka-medical onke. Yeah. Ngesikhathi ngisesibhedlela ngiyakubonga ukusebenza esibhedlela. Ngiyakubonga futhi nokuthi ngingene khona. Kungisizile ukuthi noma ngingasasebenzi esibhedlela ngikwazi ukuqhubeka ngidokotela abantu ngendlela engimadokotela ngayo ngoba ngiyayazi ingqondo yomuntu. Yeah. Ngazi nenhliziyo yomuntu, ngazi nama-signs and symptoms okubheka ukuthi umuntu uma ekulesi simo yilokho afanele asizakale ngakho. Yeah. Ngoba Dok ngizoyidedela amabunde. Ngoba Dok kunomuntu njengamanje because kule simo sakho lesi ngifunde something. Kunomuntu osentweni oyenza ngoba eyenza kodwa akekho kuyona leyo nto. Ngoba ngithanda isibindi sakho owasenza ngoba ne-nursing wayishaya indiva. Wathi ufuna ukuba kwenza amabhizinisi. Uthini kumuntu oku-wrong field? From 2009 till today angaze ngiphindele back kwamlungu. During i-COVID-19 I've been hunted with Department of Health. Inkampani eningi zingifuna zingibiza zithi angizoseva naba bantu bayafa, siyayazi indima yakho owawuyidlala kakhulu sase-medical field. Ngama entweni eyodwa ukuthi angikwazi ukubuyela emuva la enganquma khona. Ngesikhathi ngiphuma esibhedlela angiphumanga futhi kumnandi ke Mabunda. Ngaphuma sengixoshiwe. Yes, esibhedlela ngenxa ye-performance engangenayo. Abantu babefika mina kwelami iwodi before umuntu ufanele yotishwa, mhlawumbe umuntu ufanele mhlawumbe abelethiswe or umuntu enziwe nje yonke into enziwe esibhedlela. Kwangathi ngaqala ngimotivate kuqala. Ngimine right field. Ngangihlezi nginama-case kwi-management ukuthi uthiwa umuntu uma ekangena erumini nami akaphuma umuntu ngoba kuqala ngisuke ngimthandazela. Ngokwe-medical field you're not allowed ukuthi sikhulekele umuntu. Kodwa mina ngangeba ngithi ngifuna ukumnikeza ithembe elikhulu. Likhona ithembe elikhulu la uzolanda i-medication kodwa likhona umaster healer ongakulapha in your situation. So ngila ngikhona khona angiregret for all these years ukuyisebenza mina being a businessman nokuba kule mkhakha engikuwona. Angicabangi futhi ukuyemuva ngoba ngiphiliswa yikho. Kunabantu abahambe bayongena endaweni ngenxa yesimo kodwa bayazazi ukuthi angithokozi. Omunye demotivated ngisho seteksini ngishe emsebenzini. I'll encourage umbukeli obukile ekhaya njengamanje ukuthi banesibindi. Kholelwa kuqalwa kuwe bese uyakholelwa entweni okuyona bese uyama kuyona. You can start a business lamagwinya namhlanje. I've got a girl engimaziyo wase-Bushbuck Ridge esathi masifike eJohannesburg wayethengisa amagwinya, sendlule khona siwakolota amagwinya akhe, sibuye singamkhokheli simbalekele nendlela ngesinye isikhathi. But I'm talking to you the same girl engikhuluma nayo namhlanje, all the malls ase-South Africa, he's got ama-shop and the big franchise ayenzayo. She doesn't have matric. She doesn't have even a degree. All the way from Emkhuhlu eMpumalanga. Wakholelwa kuyena. Ngicela ukuthi ungazi-undermine ngento oyiqala. Kholela kuwena kuqala bese futhi uyakholelwa entweni okuyona. Ungangeni kwi-field owazi kahle ukuthi ngingeniswa isimo angisithandi leso simo. Hey, what a powerful show, Bazalwane. What a wonderful time we had today. I believe we're still gonna invite you talk more. I believe not to talk more, Doc
and more again. Yabona eze futhi. Yabona. So please bazalwane, subscribe to our podcast and make sure that you like and you follow us on all our social media platforms. Because of isikhathi aseko, this part ibaluleke kakhulu. Ibaluleke kakhulu, sivala ngayo ke most of the time. Ila umvangeli akhepha khona izinto ezideep. Fortunately, asikho i-one namhlanje. Doc, besicela nje just give a message, the last message that you can give to the nations and the last hope, anything that you want to deliver out there. Just for a minute nje ukhiphe okusenhlizweni yakho for a minute. Ngicela ukubonga kini amadoda anyakazisa Umuzi bafowethu, ngicela niwasebenzisele amadoda. Yes. Agcotshwe uNkulunkulu, abizwe uNkulunkulu. Yes. Ukuzolekelela impilo zethu. Ngicela ningaba-undermine nakancane ngokwekholo yabo futhi ningababukeli phansi. Uba bezulwini ubathembile ukuthi baniphilise njengoba nibukela le inkulumo zabo futhi nibalalela nibasebenzise. Ngomhla ka-26 ku-August lapha eJohannesburg eMidrand Conference Center so besinawona lamadoda. So besinyakazisa wona amadoda eMidrand Conference Center eMidrand. Simema ke wonke umuntu onezimo othi ngihlaseleke kuma-drugs, ngihlanisekile emafinances, angiliboni ithemba, umshado yaphela, ngishayekile, kwenzakala lokhu nalokhuyana. Ngicela bengilandele kuma-social media uNkululeko ngokwakhanyi and sicela abantu baphume ngobuningi eMidrand Conference Center. Amazwi ami okugcina athi noma ngabe isiphi isimo ongeniswa kuso namhlanje uyakhiwa, uyaqiniswa. Kunabantu okudinga ukuthi bafunde kuwe ngaleso simo ongena kusona. Lalela, ngicela ukukusiza ungavumi ukungcwatshwa izimo ezikufakile njengamanje. Phuma kulezo zinto, lezi zinto ezikubophile, unamandla futhi wena okuyikhulula kuzo. Ungangcwatshwa ubuhlungu, ungangcwatshwa ngamazwi, ungangcwatshwa ipressure obhekene nayo. Go beyond isituation obhekene kuyona, ungazibulali. Sizosho nalo mazwi futhi ukuthi it's not over uNkulunkulu engakasho ukuthi kuphelile ngawe. Wena unekusasa elihle, vuka uyithintithe, ukhale phambili. Sibo Mabunda nawe dog. Ukukhathala akusho ukuthi give up. Okay. Kodwa ukukhathala usho ukuthi phumula bese uqhubeka nohambo. Okay. Ngoba mawumuntu uyakhathala. Yeah. Mawumuntu uyaphelelwa ngamandla. Kodwa ukuphela kwamandla akusho ukuthi yeka. Phumula. Mawuqeda ukuphumula bese uqhubeka nohambo. Ngoba kunomuntu njengamanje ukhathele. Kodwa mntasika iyodwa into engicelayo, ungagive up. Resta. Kunamandla ekuqaleni phansi. Kunamandla ekubeni ukuthi uqale phansi. Ngoba akusho ukuthi mntasika sekuphelile ngawe. Ngoba nansi into enamandla. Ukukhathala Mabunda kusho ukuthi amandla aphelile. Kodwa ukuphumula kusho ukuthi ugaina amandla amasha so that uzoqhubeka nohambo. Imoto uma iphelelwe ipetrol ayipaki. Kodwa ingene egarage, mayingene egarage yenzani? Ifaka amandla amasha ukuthi iqishe engine, iqishe namalathi, iqishe nayo yonke into. Kunesizini empilweni la khona Nkosi uqime abangani, abonke abantu bahambe, nabantu bebakuthanda. Kodwa mntasika iyodwa into engicela, the moment kuthula, izulu ligalela ipetrol ngashaya isixhosa ngashaya isixhosa. Hayi, this is what we call a power minute. Mina ngiyivala ngalendlela. Ingama ke power minute. Mina bengicela ukuyivala ngalendlela. Ngicela ungazibulali. Ngicela ungazibulali. There is a source and there are resources. Let me repeat. There is a source and there are resources. Now what happens njengomuntu ame source. Imoto engithengileyo is a resource. Uma abantu bazokhayijeka bathathe i-resource bashiya isource. Uma uzibulala it's like ukhila isource yezibusiso. Now uNkulunkulu akasebenzi phezu kwento engekho. Now for God to be able to bless you udinga uphila. Yes, uJobe walahlekela umndeni, walahlekela imfuyo,
walahlekela yonke into bekanayo kodwa into eyamsindisa ukuthi yena bekasasekhona. As a result zonke lezi zinto bezilahlekile zabuya ziphindaphindiwe. Mntana seka umsebenzi wakho yi-resource, it's not the source. As much as you can understand that uma sikhuluma ngesource sikhuluma ngama-skills that God has deposited in you, ngoba ekhampanini bebangaqashanga wena bebaqashe ama-skills. That is why uma baqosha you can still start another business. Why? Because of you are the source. Let go of the resources. Ngiyacela mntana seka, ngicela ungazibulali. Bakulahlile, it's fine. The family has abasakufuni, umsebenzi uphelile, you are divorcing. All of those things, they were just resources. You are the source. Remember, there is no marriage without you. You can still divorce and get married somewhere else. You can still lose the job and find another one. But ngiyacela noma kungalahleka yonke into akungalahleki wena. Sisakudinga mfethu, sisakudinga siswami, sisakudinga mama wami. Remember 26 August emigrant siyaphinda again. Ungazibulali. Thank you so much. Have a wonderful night. Amadoda, anyakazisa Umuzi. Doc, thank you so much. Thank you so much for giving us your time. We really appreciate it. Saze saba bakhulu nathi namhlanje. This podcast is our first by guest. your presence. You are our first guest, by the way. Thank you so much. And we believe in uNkulunkulu yosiza from here onwards. To all our viewers at home, thank you so much. From us to you, siyantanda. Amadoda, anyakazisa Umuzi. Amen. Wait, Doc, did you talk about indaba ukuthi mawakubhuka bakuthola kwaphi amanamba? Hey, singashiya izinto ezibaluleke kangaka. Before sivala ngami ukuthi ngitholakala kuphi. Umbuzo wami enginawo ukuthi yini lenza ukuthi leminyaka emingaka nobabili nilokhu nibambile nisebenzisana kangaka. Yonke le because abantu bayasebenzisana bekhathale. Sithi sebexabene kodwa nina lokhu nisayibamba. I think mina la answer and also Sbuza answer. Yes. Mina, I think into that has maintained our relationship. One, it's the love that we have for each other. Powerful. Number two, the humbleness and the ability to say, I'm sorry. Oh. Yabona, as a human being, khona la nizoshayisana khona. Okay. Kodwa if akekho oyiwani okhona ukuzehlisa athi ngiyaxolisa, then that relationship will not last. But for me, the love that we have for each other, I believe the respect that is there. I believe ukuthi ke based on izinto lezo uNkulunkulu asindlulise kizo sithu before fame, before everything, kwaqiniswa the love to a point. I believe ukuthi manje by God's grace ayikho into engaqabanga umuntu angayiletha, because of no matter offer efikayo, we don't check the offer, we check the love first. Sithandana kangakanani compared to the offer. So that's one thing that is bambega cool. To answer you, Doc, on that, Umabunda, it's more than a brother to me. Anginaye mina ubhuti. Yabona, kumama ngingasho ukuthi kune first born eyintombazana, mina ngi-last born. Okay. So Umabunda mina ngimthatha ezumndeni wami. Yabona. Yebo singabantu kunala khona sikhixizana khona njobasho. Uthando enginalo for yena lingaphezulu kwezinto esidibana nazo. Uthando lolukhulu. Ingakho iBhayibheli lithi uthando luvala izona eziningi. Uyabona. So njoba ngikhongishaya istembu kulento ayishoyo, uthando is everything. Nosiyabonga kakhulu bafethu, uNkulunkulu anigcine aqhubeke anibusise, niqhubeke nje nibambane ngale ndlela enibambene ngayo. Baningi abantu abafunayo nabafundayo kunini. Umuntu ofuna ukungibhukha ke uNkululeko Khanye ku Facebook no Twitter no Instagram. Inamba zithi 082 799 0801 082 799 0801. Ungazi bulali. Remember bafethu, nathi siyatholakala kuma bookings 064 6200 751. And by the way, thina ke on this coming Friday, young 28, sizabe sisempumalanga eNkomazi kwi worship night. Siyanicela bafethu abasilandelayo, please to come out and support us. And remember ngay 26 August sizabe sise Midrand no Doc City ungazibulali eMidrand Conference Center. Thank you so much. Have a wonderful night, bafethu. Bless you. Siyanthanda. Amen.